radio that makes you happy. Intezo. Kulukuthi ukhalata sengikhona sengiphakathi kuyona channel yakhe hamba phambili kezo mina uveze ngithuthi ungakhuluma lobathi ilaspo namagumede mhlambe mawukuthi usemusha like kanze phinde ngicela nje ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare ikhona okukhulu kunakho konke bafethu umculo maskandi iGcokama Elisha seliphumela obala ngeMonto zoza kwaba lapha kuze ngemuva nje ukuthi insizwe lapha ezikamaskandi zithengile impela iMonto kulo nyaka nalo nyaka esiphuma kuwo lapha kuzokhumbuleka ke ukuthi insizwe sike zabonakala impela ezithenga iMonto lezi kulonyaka iyona lapha insizwa umjaheni umfokashelembe lapha kanjalo futhi naye insizwa uKhuzani umfokampunga sabathenga impela iziMonto ezika nokusha iMonto ezibiza kakhulu lapha nomthandeni ke ukhipha ipost ekade ingalindelwe abantu abaningi elapho kwade khona encoma nje iziMonto zabaculi esho nokusho ukuthi yipi ehamba phambili lapha kwipost afika ibhala lapha nomthandeni ubhala ukuthi ke sonke lesikhathi bengizihambela nje phambili ngigibela iMonto esezingeni iRange Rover kodwa ke namhlanje umjaheni umfokashelembe ozihola phambili ngokugibela edurayo komaskande wasithi ke unumber 2 kube yimina uBova JP wasesho ukuthi Range iRover lapha wasithi ke unumber 3 kube ngumuntu encane ngeMercedes Benz bese ke unumber 4 kube lapha uchatho nefoto lapha ke wasithi ke okuhle kuyabonga abafethu nathi ke sibonga kumdali ubhale kanjalo ke umthandeni lapha nencoma ekwanyesho lapha neziMonto zabacula ukuthi iziphi ezihamba phambili lapha nesigibela ngomaskando mhlambe uthini kwakho ukuphawula ngale top 4 yeziMonto zabacule ephuma lapha kumthandeni umfoka amanqala hlala futhi e-comment section kungixoxele kabanzi ukuthi luthini lwakho ngalolu daba mina ke ngilasibona amagumede sengiphuma kanjena kodwa ke ngakhohlwa ukuthi ngiyabuya futhi ku video landelayo ngesikhathi esilandelayo kwakho subscribe ulike nokushare bese ke uyangilandela futhi ku Facebook @radionkezo niziphathe kahle nembono sokumnandi ngithanda kakhulu.